hambe uyothatha amazwi amabili amathathu kuyofunda okuningi ngempilo kubantu abadala, abantu asebedlule esebadlula ezikhathini ezinzima. Ngoba mina ngikholelwa kuthenini ukuthi indlela ebuzwa kuba phambili. Masiqaleni ngokubuza izinto kubantu abadala ngoba sikunokuthatha iy'nqumo siy'ngane ezincane sizitshela ukuthi siyazi kanti asazi lutho ngempilo. Yingakho isikhathi esincane nesikhulu izinto masigaxekile kakhulu empilweni zethu kufanele sizame ukubuza izaluleko kubantu abadala nokuhlonipha nokuzithoba kubantu abadala. Ingakho abantu abaningi abasha bangalasti esikhathini samanje ngoba bathanda ukuzenzela izinto ngokwabo noma bekhuzwa ukuthi bangayenzi izinto ezi-wrong kodwa abalaleli abazali bayenza ngokuthanda kwabo ngoba bazitshela ukuthi bayazi kodwa bengazi lutho. Awazi lutho usasemncane. Buza indlela kubantu abaphambili, abantu abahambe uhambo lwempilo, bayazi inhlupheko, bayazi ukuzama ukubekezela ngempilo. Kodwa wena usasemncane usafuna usatshela usayenza izinto ngokwakho, uyabona. So ningayenzi izinto zini ngokuthanda kwini bafethu. Buzani indlela kubantu abadala nezaluleko zoba nizophila kahle. Ngiyabonga. God bless you.